yazi ukhulume ngokuthi lamakhazi afuna ingobe namehlo. Manje ukhuluma la ngokulala. Yazi ngathi yabe ngizobusa. Athi ngibaleke. Cabanga ukuthi ngomongabe into engakaze yenzeke. Yo, ungavele ngishiye la ngikhona ngijime ngiyakuyena. Ngizopenda ngami. Ngizopenda mina nge-feeling yami ninonke. Lapha. What do you mean nge-feeling yakho yathi sisonke? Angithi Ngoba phela singaba sonke kodwa umuntu uzimele. Uhlezi uthi umuntu uzimele. So kusho ukuthi uzospenda sonke ngamunye. Ngizosho awukwazi uspenda kanye. Because awukazi ulale nathi kanye. Uza kuthina ngamunye. Cha shem sonke singakhuluma esifuna ukukhuluma ngoMangwabe noMusa. Guys, relationship yakaMangwabe noMusa sonke asiyazi. Kodwa the way Musa emthanda ngakhona every time around uMangwabe uyacontroleka man. And uyasmile even though you can see ukuthi uMangwabe umnikeza a cold shoulder. But uMusa smiles at the end and makes sure ukuthi yena noMangwabe ba right. Uze wathi ngenkathi egula yena wathi yena uguliswa ukuthi uMangwabe uthi ufuna ukuhamba. Guys, uMangwabe khona into ayenzayo. Ikhona into ayenzayo usisi. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Please like, share, and don't forget to subscribe. So, kule episode lena we see uMusa ekhuluma noMangwabe emtshela amdrawe, and uMangwabe was like, "Hey, yena mangadraw uMusa angamdraw uBones or adraw itoy nje edlalwa ngoZenandi." Abanye abantu they say it seems like uMangwabe is just here for abantwana bakhe. She's no longer here for uthando or whatsoever. But you can see ukuthi uMusa yena uyamthanda uMangwabe. Bamtshela ukuthi achaze ukuthi iletha yakhe beyithini wathi hayi yena uzibonela iletha enenyoni isho ukuthi bathi akandizi. Yo, and then wayifunda and all the message beyisho nje ukuthi uMusa uthi uglad ukuthi uMangwabe ukhonile ukuza kule retreat lena, and he hopes izinto zizoshintsha and kuzoba right, yabo. And then after that la kubhalwe khona ukuthi yimina umyeni wakho. uMangwabe was like, I think ukhohle ukuthi yimina umyeni wenu. We won't say nonchalant girl, we won't say she's detached or what, but it seems like uMangwabe like akasamfuni uMusa, and ngokubona kwabanye abantu it's like dala vele angasamfuni and dala angamthandi uMusa. And masibhekile guys kuwo wonke ama episode uMangwabe mayisaqala le show le, she was so in love noMusa. Angazi kenzakaleni, there's something uMangwabe abamenze yona guys, to a point where she just, and then vele uMusa wayi-eda ngokuthi afake number 5, and it seems like manje sekam-acceptile number 5, so ukuthi nje asazi kenzakalani. Guys, Nina, what are your thoughts on this? Please don't forget to like, share, and comment. Thank you.